Uthini ngeke ngangophezu nomntwana wentombazane mosulethe omunye umuntu la empilweni zethu manje yena yabo uyibona i-right Uzoyenzani pho ingane mayinto? uyazi ukuthi la bantu babe badlwengula ingane uyamazi yena lo muntu ngiyamazi mina kuqala lo muntu loyo angithi ngiyazama ukuchazela ngikuletha Umuntu ula eThekwini ngicela ungilalele ke manje angithi ngiyazama ukuthi ngikuletha la ngifuna ukubona umhlaba wonke ukuthi uthandana noma nanandaba nalokho mina ngifuna ukuthi sibuyele nawe sibe umndeni ngendluzula yayibona indluzula kuyiyona ke Okay. engingayithandisisi No, futhi ngizama uku-explainela la ukuthi ngishintshe kangakanani. Ngiyacela ungayi one chance. angikakuboni mina ukushintsha. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi i-Love Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Ngumngweyankomo Msovukazi Mvuleni, intokazi yazala Mamkhize. So today sivakashela ke ubhuti, ngisimanga sokuthi nakanjani khona umuntu special enhlizweni yakhe asafisa ukuthi baphinde bazame baxoxe indaba zabo zothando, baphinde bazame ukuhlanganisa. Lento ababe nayo eqaleni yaphela ngendlela yaphela ngayo okuyimanje azongichazela ukuthi kwenzekalani, ithini inkingi and sikuphi isizathu esibambekayo ukuthi aphinde afise ukukhetha yena futhi lo muntu akade ayinaye eqaleni usehlulwe yini manje la ikhona manje sike size singabe usiphathele ini sabona kunjani Ngiyaphila siso njani? ngiyaphila nami Yebo. ngicela ukwazi igama nesibongo negama lendawo la usuka khona Hayi igama lami uNhlanhla Isibongo ngwakangcongo ngisuka le efolweni ngihlala endaweni yaseGolokoti efolweni. ukhulele khona Yebo ngikhulele khona. okay Yebo. ngicela ukwazi ke la uhlangana khona no ex muntu wakho bekumuphi unyaka nihlanganela futhi endaweni ekanjani Umuntu wami sahlangana ngo-2021 after lento yomlutho. Okay. Khona le nkinga ukuthi izinkwa sitholakala so ngahlangana naye I think ukuthi Siphingo. okay Yeah, sahlangana. niyoluthana nonke noma cha No, nanofuna isinkwa nje? sesifuna isinkwa isinkwa besingasatholakala Okay. after umlutho yebo so Okay. sahlangana lapho sathandana saba nengane Oh, ya kodwa kutheni kuhamba isikhathi kwakhona into angayithandi engizenzayo mina and uyekade ngikhuza ngazo futhi manje ngiyaqhubeka-ke mina ngazo ngoba nami bengiphoqwa i-pressure because uyabazi abantu besifazane ukuthi bathanda imali oh, okay. siya Umntwana unganani? umntwana una 2 years manje 2 years. yeah. Oh, okay. Kwangathi uyacabanga pho. Abantu besisa bafuna ukuyibeka lento. Abantu besisa abe bengafuna ukwazi ukuthi ingane zabo No, zineminyaka emingaki zazalwa nini. Umuntu osilisa uthola ngoba nakusekuthiwa happy birthday sibanibani. Azabantu oh ingane yami konje yazala namhlanje. Angithandi ukuzibeka lento emqondweni why? No, phela ukuthi inkinga ziningi ekhanda kithi first provide uyabamba ngapha nangapha so manje igcina So umsebenzi wethu lokho. ngisho kanjalo Thina kukho okuningi emqondweni yethu. No, ngiyakunderstand. Yeah. So ke mhlambe ngabe kupho kuhle okukhumbulayo enake nenzelana kona kubudlelwane benu noba uthu okusakukhumbula nje okusa special namanje enhlizweni yakho. Special ngasho ukuthi mina ngulo muntu lo bengazinaki lezi zinto zama-birthday omani anniversary zonke lezo zinto Yes. so yena ubeka ngenzela ngeke ngize ngiqamba manje ubeka ngenzela mhlawumbe i-birthday yami sothi vele anginandaba nalo nto kuthi i-birthday mina ngenzela i-birthday yangikhiphe nje Okay. ama-anniversary athi wena why ulo nto nje ungangenzeli kanje ngisho ukuthi mina anginaso isikhathi lezo nto ngina phela umlungu mina yabo kanti beza ngokuba romance ngasho ukuthi ezinye futhi ezinye izinto ey'keza allocate ngiyabheda ngazo mina wanginaki yabo. Okay. Yeah. Okay. Mhlambe ke inkinga iqale kuphi ke nize nifinyelele ekuthenini seniyahlukana nje yini eyaniqhatha kwangenani phakathi kwenu mhlambe ngabe kukhona owajolela omunye noma nje bekukhona oyedwa benze engakuthandi omunye so nakhetha ukuthi hayi mhlambe ngcono zihlukana No, iqalaphi inkinga inkinga seswami ngikutshela iqiniso inkinga kahle kahle bekuyimina mina bengiphila impilo ebhida kakhulu yabo involve amaphoyisa ngifuna abantu ngidayisa ama-drugs ngintshontsha okay so kwahamba wakhathala cause ngaqale ngamfihlela ngithi ngiyaphanda yabo kwasho ukuthi vele into engeke uze uyifihleke lena isikhathi esingakanani cause nami Okay. bengigijimisa imali ngoba angiqedanga kahle esikoleni so manje bengithi nami ngiyazama ukuthi ngiya-apply mhlawumbe ama-learnership to matric anginawo yabo so ngabona ukuthi hayi ukuze nami ngikwazi ukuthi ngijabulise umuntu wami hayi noma ngithi sure la yabo so manje into eyasixabanisa kakhulu nje uyona ukuthi sometimes bekathi uyafika ungivakashele
because yena ubekahlala eThekwini because betokhozela ngaseThekwini bekafika ngeFriday mhlawumbe ahambe ngeSonto Okay. mhlawumbe mekuthi uyafika ngaFriday angikho mina siphumile soshaya umshikashika yabo bese ushaya umshikashika kwesinye isikhathi asibuyi mhlawumbe ngibuya ngoSunday kuseni ngikhathele asisakwazi nokuyithozisa angisakwazi noba nesikhathi naye but imali bengifika nayo mase ngibuya Sunday Okay. yeah so kwahamba futhi uthola ukuthi imikade sishaye mhlambe kwathi sitshontshe khona mhlambe kwazi besisitshotshe nako Phoenix sibe sisaba ukuthi amaNdiya azobuya sithakathi sihlanye Athakathana amaNdiya. phela ayathakatha abantu ayathakatha abantu hlanya ngempela so manje besithola ukuthi siyoyiqinisa ngifika ngicabile kunemithe engiyisebenzisayo lana asuyafika mhlambe kwenye weekend akufanelekala ukuthi ngiyibandakanye nomuntu wesifazane nje lapho Okay, ngoba kade usebenzisa izinto zesintu. ya ngoba ngisebenzisa imithi phela ngisayiqina ukuthi usayiqinisa ngisibeke ukuthi bangigadla hayi kungagadleki Okay. lapho kwahamba isikhathi sokuthi bemithi wacomplain ukuthi ngifika nale mithi angayazi ngaze affect ingane ngase ngiyazama ukumncenga ngoba phela ngikwenzela yonke into nje yabo ngase ngizama ukumncenga ngaye umuntu akasafuna ukuza isinotho ukuthi ngamjola ama-choice ami njengawenza ukuthi ngiyantshontsha ngifuna amaphoyisa angangishaya phambi kwakhe yabo ngoyilanga wafika abantu bengifuna kade sasikade siqekezile ngala koMbumbulu Uye waboshwa? bengakabi nayo leyo nhlanhla because bengimokola ukuthi khona i-cost engikhombayo ya Kanti kuyamokoleka? phela imali Ngiyafuna ukuzizwa nalezo indaba lezo. cha phela kulomshikashika anamaphoyisa nawo ayazi ukuthi mhlambe kwisection kanje abantu abadila nento kanje mhlambe galera ile genge yalapha kuthina efolweni kaSi iyona mhlambe idila nezimoto lapha Nimokola kuphi emaphoyiseni? yeah and So nakhona amaphoyisa okay. Thiwa awukwazi ukuthembakala ukuthi ubambe igebengu uma nawe ungezone ezinye zazo. Kuyiqiniso lokho kuyiqiniso nganani ngifuna ukwazi. Sho amaphoyisa kahle ayigebengu. Ngibuza kuwena akusona statement sami leso ngiyabuza. according to mina ngeke ngisho ukuthi ayigebengu ngathi mhlambe ukuthi ayalamba Mawuthi nimokola ngasho kona. ayalamba Indlala. hayi indlala mase unika lesoncantha icala ucishe yabo kanjalo yabo Ngicela ukwazi la uze okay ngiunderstand ukuthi awufikelanga ukuthi uzochaza ngobugebengu obukade uphuma kubona cha ufikele okunye ufike love back ufuna umuntu wakho back but ngifuna ukunderstand ukuthi uthe awuqedanga esikolweni so bekufanele uphuthumise imali esheshayo ukuze uzokhona ukuthi uziphilise uxinwa umndeni wasekhaya mhlambe ngabe babheke wena noma ubufuna nje wenzela umuntu wakho noma wena oyithandela imali nje ngithanda imali mina ngikutshele nje sisami because even ishe esikoleni kwama yini elahlekayo amafoni othisha kwesinye isikhathi khona la time engabanjwa nesibhamu esikoleni that's why isikole nga-drop out esikoleni khona lapho-ke because usithathe manje isibhamu cha phela ngithi ngiwanga bengisayimntwana bengiyintwana esheshayo negijimayo angithi benginokuthi mhlawumbe kukhona ifoni khona ingane ethengele ifoni kubo ngikwazi ukuyintshontsha leyo foni ngiyidayisele amakenga ngaphandle shuthi bangibona ukuthi no lo mfana lo uyashesha kahle kahle unyaze kahle kahle yabo because bangibiza ngo-sniper-ke emva kwalokho ngoba bengibuka kanye mina akona ngikhambile so kwaya ngokukhula ikhwama amafoni ngibamba inkunzi kwaqala kancane kancane kwaze wafika emotweni nje ngicela sengidayisa nehunga nje kuningi engikwenzile so akekho umuntu avesana asuke nje boom uzodayisa ihunga engaqalanga kancane kancane ngeke uvesana asuke idayisa ihunga nje la ungaziwa oqala-ke owaziyo futhi ube negama linesiqi yabo igama lisuka ngokuthi ubulela umuntu noma lisuka ngokuthi usuntshontshe kakhulu noma lisuka kanjani igama cha igama liyaphila ngendlela mhlawumbe izinto owenza into ephushwayo ngaleso sikhathi nokuthi mhlawumbe uquick kangakanani yabo njengoba ngisho ukuthi mina usniper mina uyabona so la mina futhi ekengeni yami mina bengisport ukuthi yazini bafethu kade ngishaya iround mhlawumbe ngala eMbumbulu yabo ngitheme ngifika lapha ngeke ngiyabona nengane eziqashile lapha and ayikho security khona eyifunda khona isikole esingala sibusisiwe ne yeah so kunengane eziqashile emqashweni eseduze namakhelwane balapho kodwa kube khona i-insight lapho bekho umuntu engimaziyo lapho uhlala khona eMbumbulu yes osho ukuthi akasibani bani ingane lapha zihlala zodwa so besinokuyingenela ingane silalise phansi sithathe amafoni sithathe kwasani sithathe TV yonke into nje bazisala ingenalutho mase siyadayisayo khona umuntu amazojabula phela ngala lokho into ebisiyenzeka nje recent sesohlukana-ke ehlezi kodwa ngikhuza ukuthi mina hayi imali usakuyona kodwa lempilo le yobugebengu noma mhlawumbe usuwaphuma ndlela thizeni no ngayiyeka after sihlukene ngathi ukuzama isikhathi sihlukene inhliziyo ebuhlungu ngangasana inhliziyo ehlukene ngengathi impela ushukumbisa kakhulu nangasekhaya nje asekhaya nje ayi angisafuneki kahle kahle ngakusho lokho ya
Kodwa-ke awusahlali khona. angisahlala khona phela ngiyaforsa ngeke vele sebangisukele phela bayakwazi Okay. amakhelele ami nabo ukuthi ngeke sebangibhayizele nje Okay. yabo. So kuthe makuhamba isikhathi ngabona lento ukuthi nasekhaya noma ngiyabona ukuthi ayisamphathi kahle usesaba ukungitshela ngoba naye uma besekangisabi ekhaya. Ngabona ukuthi mekuhamba umuntu wami uhamba nengane yami oyitshela ukuthini ingane yami yabo because bekahleze ngiyala ukuthi uyakhohlwa yini ukuthi uzele unabantwana yonke into oyenzayo ingagcina umntwana esafarisha lezi zinto zakho ozenzayo yabo. So ayingazama-ke nami-ke uqala ukuthi ngiqondise impilo ngasaqala ngikwenza security. Okay. So ngisalinde umsebenzi because ngisa-apply. Okay, kodwa awukho umsebenzi owuphushayo ongekho emthethweni manje. Hayi manje awukho bandla. Alright. Ngicabanga ukuthi nawe uyazi ngoba wangibona nje ngenza umsebenzi angithe singeke ngikwenze ngihambe ngiqova udaka laphayana. Khona ubhuti nje engisebenzisana naye kwamanje ngiyamqovela anginikeze lokho okuncane. Okay. Yeah. Yo, but-ke mhlambe wangabe wagcina nje ukukhuluma nje naye noma bekuthiwa-ke anisakhulumi ngezothando, ukukhuluma nje naye usakwamukela, usakhona kona ukulalela nje if uyazama ukukhulumisana naye noma umuntu nje owakuduba nje ngalesi sikhathi kade nihlukana ngasafuni lutho ebuya ngakwena. No, siyakhuluma because sinomntwana yabo. Okay. Siyakhuluma nje ngoba sinomntwana. Inkinga nje uhleze ngitshela ukuthi hayi wangikhuza kakhulu mengithi ngiyazama ukuthi phela Okay. mhlawumbe ngitshela umntwana mhlawumbe uzosibuyela nayisa ngoba ngisamsupport umntwana. Kodwa manje ngaqala ngaphatha leyo ukuthi uyothanda uyabona-ke usuqala into engahambisani nayo futhi ngakutshela futhi ukuthi ngeke yenzeke ngakukhuza kaningi wangalalela and ngisisola kakhulu. mhlamba nesikhathi singana nahlukana. Sihlukane lisiye ngo-March ya kwakuya kwakuyimaphasika nje lapho. Yeah. Okay. Yo, awucabanga ukuthi usenomuntu wakhe? Angazi-ke lapho kodwa hhayi angazi-ke senganzima ngalokho kodwa noma kunjalo mina indlela engimthanda ngayo sengafaka-understand nalowo muntu ukuthi phela uma wengane yami lo yabo. And nami ngiyafisa ukuthi ngiyabe nomndeni sithole indawo sihlale sonke nje njengomndeni yabo. Okay. Yeah. Why ungacabanganga uqala nje phansi nomunye umuntu ushele nje kabusha? Ukhethe nje ziningi intombi la emnyama. Yini ekwenza ukuthi ubuyele kuyena? Mhlambe ingoba nakho ingane nawe noma kukhona nje okunye okuseceleni mhlambe ungazange uzungitshele kona mina. Because abantu ngisho noma kuthiwa sebenengane ezu6 noma ezu10 bahlukana. Because ikude liyaphela phela nalo. Ngeke uzuhlelo lokuthi ngisuka kude nomuntu nekude liyaphela kuyenzeka liphela. So wena yini le engaka ephathekayo othi mina ngifuna ukushela kabusha intombi. Ngiyazibona yes ziningi ngiyavuma kodwa mina ngifuna ukubuyela lapha ya. No, okokuqala nje kwakuyimpatho yakhe Nkosi yami. Ngeke ngicabanga impatho yakhe and lowa muntu ube-understanda and I don't think kukhona umuntu engaphinde ngimthole onganginikeza lolu thando nenhlonipho bekanalo. So bengangidiliki nje noma even ngibhedile bengakhulumi nami isinomi kanjani lento ezenzekala kwabanye abantu. So manje ngeke ngazama nami ukuthi ngisule omunye umuntu ngabona ukuthi ayingeke. Ngisakhumbula lapha emuva because lapha bekunemfudumalo bandla shame nje bengiphethe kahle umntana womuntu angeke ngiqamba amanga. Awushawanga ngisibambelelo ngiyadlala. Hayi ngeke sesingesisebenzi. Sesingesisebenzi la. Ithi ngivele ngimlande because ngisike saxoxisana naye and akanqabanga ukuthi ukhona njengamanje. So vele ithi ngivele ngimlande ngikwazi ukuthi ngihlale phansi ngokuba nesineke nixoxisane nikhulumisane nje umbuka ngamehlo. Ngijabulela lokho. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyacela ukuthi usilandelele. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. Na kanjani-ke ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi iBlack Life Pharmacy isasekhona and ama-products asasekhona. Ungaxhumana nathi ku-062 219 7748. Abangawatholi amaphasela wabo na kanjani bazowathola kungesikhathi singanani. Kuyikona ukuthi mhlambe sishawa ukuthi istock besingekho.
but sesikhona manje. Umuntu ongalithola i-order lakhe uzothola kungesikhathi esingakanani. Mekuwukuthi khona into mhlambe osafara ngaphansi kwayo kodwa awukazi usizwe si-advertiser, phone ubuze ukuthi ikhona na ku-062 219 7748. So-ke udadewethu ngala uvumile ukuthi asijoyine, and ngiyathemba ukuthi isicelo sethu kungenzeka asamkele, kodwa-ke angazi. Asike sibuke izinto zizenzakalela zona. Sabona kunjani? Ngiyaphila sesintwana. Ngiyaphila nami. Ngicela kwazi igama nesibongo negama lendawo la usuka khona. Igama lami ngugcinile wakaXulu, ngiphuma Olundi but ngihlala eThekwini. Oh, okay. Ubhuti engihleli naye amazi? Ngiyamazi. Oh, wamqalaze kanjani kanti? Uyajabula umbani? Ngeke ngithi ngiyajabula but nje ngiyajabula ukumbona, bengamlindelanga. Oh, okay. Mawuzwa sikubizele kuhlelo elithi Love Back and ufica ubhuti omaziyo, kufika nomqondweni wakho? Ucabanga kanjani? Uzizwa kanjani? Angazi ukuthi ngizothi ngizizwa kanjani. But nje ngingamlindelanga ukuthi angawuyena ongathi Love Back. Bengithi mhlamba ama-ex akudala sengawakhohlwa. Oh, okay. Ngicela umuphe isineke sakho, isikhathi sakho, umlaleli ukuthi yini lafisa ukisho kuwena. Ngiyacela. Okay. Ngiyabonga. Ngiyacela ukukhulumisana naye. Uyaphila? Ngi-right. Ngiyaphila nami nje. Ngiqale ngikuxolise ukuthi ngikubize kwishow ngingazange ngikutshele. Izizathu sokuthi ngikubize la ukuthi bese ngizame kakhulu ukukhuluma nawe, ngicabanga uyalazi udaba bengizama ukukhuluma ngalo nawe ungasafuni ukulizwa. Ngase ngizama ukuthatha ezinye inyathelo ukuze ngizama ukutshengisa umhlaba wonke ukuthi ubaluleke kangakanani kumina since sinengane, since siwumndeni kahle kahle. So bengibhalela ishow ukuthi ngicela ukuthi ngisize ukuthi sikwazi ukuthi sibuyelane, hayi ngoba ngikudelela, hayi ngoba ngikuthatha kancane, kodwa ngizama ukutshengisa ukuthi kumina impilo yami ubaluleke kanjani, angikwazi ukuqhubekela phambili nempilo ngeke eduze kwami nengane yami. And ngiyazi ukuthi kuningi engikwenzile ongakuthandi. Ebengifisa ukutshela nje ukuthi ngitshele nomhlaba wonke ukuthi konke lokho kube bengikwenza ngikushiye ngemuva. So bengicela uzame nje ukuthi ungixolele, sizama ukuthi siqhubeke la sagcina khona, hayi kabi. Ngiyakuthanda, uyazi ukuthi ngikuthanda kangakanani, and ayikho umuntu engimthanda njenganawe. Uyazi bengizama ngayo yonke indlela, kodwa manje indlela bengizama ngayo ngiyazi ukuthi i-wrong. Bengicela nje ungiphe ithuba lokugcina ukuthi ngisiprove ukuthi ngishintshe kangakanani. And ngiyakuthembisa ngeke ngiphinde ngikuhluphe empilweni yami ngendlela engikuhlupha ngayo. Sengaphendula? Yebo. Bengithi sesayikhuluma nje leyo ukuthi why ngikushiyile, and ngaba clear nje ngama-reasons wami. So uma uthi sowushintshile, uma ucabanga kukangaki ukuthi uyashintsha kule minyaka nje kade sisonke uhleli uthi uyashintsha ubuyele kule zinto kade uzenza? Mara kufani mase khona ngiqinisile kuningi ukuthi ngiyashintsha, kodwa manje ngizansi nezenzo sezikhuluma ukudlula ebengihlezi ngikusho ngomlomo, yabo. Because uyazi into ebengihlezi ngiyifuna mina ukuthi nawe sijabule, sibe right, sibe stable, not ukuthi ezinye izinto bengizenza mabo, ezinye izinto bengizenza ukuthi uyepressure ukuthi bengafuni ukuthathela wona since uyazi ukuthi amatoho bengatholakali. Hayi, yabo. Musa nje ukwenza amatoho excuse. Uyabazi ubuhlungu ongizungulisa kubona mina. Ngiyabazi futhi ngikuqonda kahle kakhulu. So nje isibindi sokuthi uzongibiza ka TV uzofuna Love Back uzithatha phi nje ngempela? Because ngangitshelile nje yazi ukuthi nje ngivele ngiyajaba. Akekho umuntu okhulume kakhulu njengami kuwena ngikutshela izinto engingazithandi. Mara kodwa ngithi indlela bengenza ngayo bisiphilisa nje ukujabula nawe. Noma kusekho njalo manje. Bengijabula ngingakazi ukuthi wenzani. And even sengazi ukuthi bowenzani, ayisho akhumbula ukuthi ngibengiyekisa leyo nto. Mina bengengize ngijabuliswe imali ukuthi wena uhambe waye endaweni kube khona umuntu ofike wamosha, then mina ngijabuliswe leyo mali. Awukhumbuli ukuthi ikhona imali obukunginikeza yona ngingayithatha? Ngiyakhumbula lokho. So manje ngendlela osukhuluma ngayo sokuthi ngijabule, bengijabuliswa yini?
but nampela bekuyi-pressure benginayo bengingafuni ukulahlekelwa wena ukuthi angikwenzeli lutho angikwazi ukukhipha so bengeke ngihlale nje njengendoda nami nje ngihlale ngiqhomoloze nje ngingenzi lutho befike ngi-acte yabo somewhere somehow ngibe indoda nami khona ngasho ukuthi mhlambe bekubhayiza but sengikhulile manje ngokomqondo yabo ngiyekile yonke lento ngiyazama manje ukubamba lama-piece job ebengiwathatha kancane ngitshela ngawo ukuthi ngingahamba lapha ngiyoba yi-labor mekuthiwa kwakhiwe indlu ngiyalixova udaka manje. Hayi wena ufuna ukungibulalisa ngabantu ngiyakubona. Awusamkhumbuli? Manje ukungibulalisa ngabantu hayi. Awusamthanda? Akayicabangeli ingane, akayicabangeli nje ingane Shem. Ungengane. Yes. Okay. Lo muntu bengifika lapha endlini ngingamfici noma ngishiye khona kufika abantu lana bezongifuna izinto bezongifuna umuntu engingamazi nje so understand ungafuna kanjani nje ukubuya empilweni yami after lo buhlungu nje engibuzwile mina kulezi zinto kade zenza. Okay, ngiya-understand ukuthi vele ucabangela umntwana uzicabangela nawe impilo yakhe ingabe sengcupheni ngenxa yakhe. Kodwa-ke uyachaza manje ukuthi useshintshile and nawe kade usho ukuthi kade ayesho ngomlomo ukuthi useshintshile ungaboni umehluko. Kodwa ukuthi aza kubizele kwi-show ezobukwa abantu abangaka awucabangi mhlawumbe ukuthi ezinye zey'ndlela azama ngazo ukuthi abonise ukuthi awusephumile lapho yena. Angakusho lokho but okokuqala nje ngokuthi angibize kwi-show kurongi Okay, kakhulu ngiya-understand. because ngine-family and kwi-family bayamazi. Okay, ngiya-understand. So sekufanele manje ukuthi sikhulume lezi ndaba zethu-ke uthole ukuthi ezinye abazazi sekufanele manje sizikhulume ka-TV. But ngizamile ukukhuluma nawe nje kahle. Why? Bengicela la kahle kahle ukuthi ngiyakuhlambalaza or ngihlambalaza thina. Ngizama ukuvezela umhlaba ukuthi ngiyazisola ngakho konke engikwenzile, ngiyazisola ngakho konke umzimba engikubeke kubona. And ngiyasho namanje ngiyaconfess. Ungasoli sengimove on. Kanjani manje? Move on. I think nawe qhubeka nempilo yakho. Uyazi ukuthi wait uyazi ukuthi mangana nama-risk ngibeka impilo yami engcupheni for wena ukuthi wena ube right. Ngiyayibona into yokuqala nje leyo usuyenza manje kuyiyona engishiyele yona. Yiphi? You don't listen. Awukwazi ukungilalela uma ngikhuluma nje uthule ungizwe lento engishoyo uyenze futhi ujaha khona ukuzidefend ukuthi no sengishintshile no hayi ngizokwenza ukuthi uphinde ubuyele kuleyo nto. Ngiyasho ukuthi ngiyekile nje kanti inkinga Njengamanje ngiyasho ukuthi sengimove on mina senginomuntu right ongangibizela abantu ngicabanga ukuthi si right nje la sikhona nengane. Lo muntu uyayithanda ingane yami njengengiyithanda uyayisupport ingane yami. Ufuna ingane ikhulino ingane iyamazi ubaba wayo. Ufuna ingane ikhulino iyamazi ubaba angishongo ukuthi usewubaba wayo ngithe uma ucabanga okay uselifini yami. Uma ucabanga lo muntu uyakuthanda noma mhlawumbe uyakuyuza nje. Yabo uthini ngeke ngaphezu nomntwana wentombazane mosulethe umunye umuntu la empilweni zethu manje yena yabo uyibona i-right thing. Uzoyenzani pho ingane mayinto? Uyazi ukuthi labantu babe badlwengula ingane uyamazi lo muntu ngiyamazi mina kuqala lo muntu lo. Angithi ngiyazama ukuchazela ngikuletha la umuntu ula eThekwini ngicela ungilalele ke manje angithi ngiyazama ukuthi ngikuletha la ngifuna ukubona umhlaba wonke ukuthi uthandana noma nanandaba nalokho mina ngifuna ukuthi sibuyele nawe sibe umndeni. Ngendluzula yayibona indluzula kuyiyona ke engingayithandisisi futhi. No ngizama uku-explainela la ukuthi ngishintshe kangakanani ngiyacela ungayi one chance. Angakuboni mina ukushintsha mhlawumbe wena usitshela ukuthi ushintshile but mina ngingakuboni. Kodwa ngoba usafika angithi ngoba usafika nasendlini usuloku uthumela ingane la ngiyifuni leyo nto. Iqale nini relationship yakho no person omusha? 4 months ago. Habi. Okay. Habi. Mhlambe usumazanisele nomntwana ashaya intro ngendlela right noma uyazi nje ukuthi nomntwana kophelela lapho kodwa akasondele eduze nomntwana wakho. Ufona uyazi ukuthi nje nginomntwana ubengakahlangane naye because umntwana akekho eduzane vele. Okay. So ubhuti ngala usumthatha njengoba ubengane nje kuphelela lapha hayi ngoba nakho ukuthi usayimisela ukuthi ngilinanga sewuphinde kuhlangane futhi. Kuphelela lapho nje sisi. Usawubaba wengane futhi akanqabeli ukuthi ingane mayifuna ayibone because uyayiprovide nje izinto like ubaba uright enganeni yakhe makaqhubeke nje kahle nengane yakhe mina ngangibali. Okay noma singisi ngizokulobola ke
singathi nje sisuka la melithanda futhi nayishow ngalandela. Lezo nkomo uzokwazi ngani zona ukuthi awuzebanga? Sekuthi usulethe inkomo ekhaya eqhamuka ntambama bezofuna inkomo zabo. Sengi-right mina ngawe. Nezitori zakho nje. It's not like ukuthi bengilethe inkomo ihamba ngenyawo. Inkomo ngeke uyazi isikhathi sami sezimali. Khona lokho. Lo mali iphuma phi? Ngiyazama nje amaphilisi. Angiyasho ukuthi leyo mpilo ngayiye ngiyacela. Ungitshela ukuthi mina wena usalinda umsebenzi kade ufundele security. Njengamanje usunemali yokulobola? Hayi cha uyamangaza shem. Cha phela imali engiyibekile uyazi ukuthi imali besiyisave mos. Manje le mali engangiyisave uthi angidle noba. Ufuna umunye? Ngifuna wena. Hayi mina ngiyabonga. Usho ukuthi uzamfuna? No ngiyabonga. Usho kahle kahle ukukuthanda khona ngiyakuthanda and uyakwazi lokho and that's why ukusebenzisa lokho. Kodwa akusho ukuthi ke umuntu uma umthanda sekufanele uhlale noma ungasephathekile. Ngicela ithuba eli1. One chance angicela into just one chance. Usamthanda. Ngihlale kakhulu nalomuntu vele ukumthanda uyazi ngihlale ngimtshela ngiyamthanda vele but akusho ukuthi ngoba nakho ngimthanda sekufanele ngihlale ngisho sengibona ukuthi akusahlalekile. Noma sengishintshile. No. Angithi sengishintshile angisayenza izinto. It's fine. Thatha experience yakho yethu uyisebenzise somewhere else and then sizobona ukuthi ushintshile. Because mina no angisakho. Ngizama yami nje ukuthi no. Ngizisebenze. No, kwakona nje kungiletha la nje angikuthandi. Yo. Usazoqhubeka umlandelela kancane kancane noma uzovela phosa ithawula namhlanje ngona kho sekhuluma kanje. Nakhona mayethi unomuntu omusha awunayo show awazi noma ufuna ukuphebeza noma uqinisile ngempela na. Angisho ukuthi uqamba amanga but uyamuzwa ukuthi ayikho right. Ngiyacabanga nje ukuthi adinga ukuphola akusumdlalo wabantwana ungenele abantu endlini bezopequlule izinto bese bafuna umuntu wakho la kuhlele endlini nomntwana. Kuyathusa and wes umuntu esifazane siyazwela thina kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi leyo nto leyo akapholi kahle ngayo. Yeah, so usazomlandelela kancane kancane noma uyalahla ithawula manje. Akulula ukuthi ngilahle ithawula. Okay. Because ngiyamthanda uyazi naye. Akulula ukuthi ngizozama ukunika mhlawumbe isikhathi esahile noma mhlambe ngizozama ukumvezela ukuthi ngishintshile mhlawumbe uza kubona naye lokho. Okay. Mawuthi uthe umile emazweni akhe ukuthi asafuna ukubuyelana nawe wathi wena noma sengifuna ukukulobola indaba uthi noma kanti wena awukazi uzohlele ngenhliziyo enhle nje ukuthi uzomlobola one day ufuna ukuhlela ngoba nakho ufuna ukubuyelana naye kanti yabo la noma lo angutholanga kahle ukuthi uzabe uzingeqileke. Cha asizizinto zinesikhathi sazo yabo. Lakithi besaqayekile khona indaba issue ukuthi kuzintwana and stuff. Okay. Yeah, and bengafuni bengimlobola siyohlala ekhaya. Okay. Ngifuna ukuthi sithole indawo nje mhlawumbe endaweni yini. Yebo. Okay. Ngiyakuzwa. Ngiyabonga kakhulu sisi ukuthi ufikile and ngiyabonga nje isikhathi sakho ngiyabonga ukuthi usihloniphe noma ke uvezile ukuthi uthanda ukuthi indaba enje zihlale ebantwini noma zizwiwe abantu abaningi ngiyaxolisa kakhulu ngalokho but ubhuti yena obhalile ihlelo lesi love back and bekufanele ukuthi sikulande na kanjani kodwa ngiyaxolisa ukuphatha kabuhlungu. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ufikile. Ngabe amagama okugcina mhlawumbe. Yes. Baxoli. Ngicela nje ukusho ukuthi ngiyaxolisa kakhulu ngezenzo zami. Ngicela wazi ukuthi ngiyohlezi ngikuthanda yonke umuntu esifazane ngomthanda ukulula wena. Ngicela lokhu uhlezi ukwazi nganoma inini ngiyohlezi ngikulindile. Isikhala sakho sohlezi sikhona enhlizweni yami. Sesi right mama sesingahamba. Yebo. Mawudinga ukukhululeka. Ngiyabonga. Mboke lapha ekhaya kuyacaca engazuthi ngoqa la uhlelo ngesimanga sokuthi uGqabhashe akazingeni akafuni nje akafuni kwakuzwa right and uyakubeka yacaca ukuthi nomuntu wakhe afukasekene ngingazile noma mhlawumbe besho kanjalo ngesimanga sokuthi ufuna indlela yokuphekeza u-ex muntu wakhe yini angazi kodwa ushilo wathi usenomuntu afocuse kuyena and wakubeka nanokuthi umntwana akali ubaba womntwana manje ufuna ukumbona uthi angeza anqwahe naye angamboni nanomnini because
umntwana wakhe kodwa yena into ayishoyo and amile kuyona leyo ukuthi akasabuyeli kwi-relationship nobhuti. So ngiyacela lapha ekhaya mekuthi ukwi-relationship yabo iy'khathi ey'balulekile asikwazi ukubona ukubaluleka kwazo sisakuzona, but meke zaphela noma zadlula kuyimasiqa sicabanga ukuthi ish konje kwaku-right yazi lapha emumva uthi uyazama indlela yokubuyela emumva ayisekho sekuvaliwe sekubiyiwe sekunodongo olungangozulu olufika le ezulwini. Mekuthi uyalithola ithuba manje lokuphatha umuntu wakho kahle, enza sure ukuthi uyamphatha kahle, akakhali ngalutho, akacomplaini, angisho ukuthi uyamthanda, enza uthando lwakho ngendlela osho ngayo wena wathi uyamthanda. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare, mina ngithanda kakhulu. Bye.